Bantwana bahle basezulwini, ngoba manje sesigamanxa unyakeni wesibili uma ngingaphosisi kwakhiwa umuzi wenkosi uShembe uNyazi leZulu ezweni laseMaqadini kwaMashu ekhala emphefumulo. Umbuzo wami ubuthi bashumayeli, ngoba manje sisesikhathini lapho kulula khona ukuthi kusheshise izinto. Esikhathini samanje sekunezinto vele zakhiwe kube ukuthi ziyathenga zifakwe. Kungani lapha ekhala emphefumulo sithatha isikhathi eside, sithatha indlela enzima? Kungani singathatha indlela elula sisheshe siqede? Asike sikeze kumbheki womuzi uMshumayeli Majiya. Mponkonyana, yabona mawubuka kahle izakhiwo zako Rome, Paris. Amen. Patient. Amen. Wonke lamazwe lawa asadumisa uNkulunkulu ngamasiko awo. Amen. Ngoba namaRoma noma amaRoma enobubi bokuthi ayakholelwa ukuthi amaRoma wona wodwa adalwe ngenhloso umvelinqangi, esinye isizwe asidaliwe uNkulunkulu. Amen. Mshumayeli. Ayikholelwa kuloko, ingakho ayicindezela abantu kakhulu. Noma kunjalo kodwa wongeke ubakhiphe entweni yabo, ngoba into yabo babenza isiqiniseko sokuthi abafuni ukuthi into yabo bayithenge noma kube into eyifake. Babekholwa ukuthi into yabo mabeyenza kufanele bayenze bona khona izoba original. Ingakho-ke babethatha isikhathi mabeyenza into, ngoba babengenzeli into yesikhashana noma yoduma, babenzela bona ukuthi lento mabeyenza iyoba isolid, yohlala izizukulwane ngezizukulwane zabo, iy'ngane zabo ibe umlando ey'nganeni zabo. Nathi-ke ngicabanga ukuthi uNkulunkulu wasebuhleni usifundisa leyo nto, ngoba mina ngiyazi lento nawe uyazi, nabo abakade sisebenza nabo. Lento mina ngiyifunda ngesikhathi ngiyenza. Konke lokhu namakhonazi lawa ngiwafundiswa uNyazi. Amen. Ngike ngafika la sengiqedile ukwenza lama-mold, ngawashiya lamakhona njengoba ngiwashiyile. Bangibuza ukuthi uzowenza kanjani amakhona. Ngathi mina hhayi angazi, kodwa uNkulunkulu uma esefuna ngiwenze uzofaka ebuchopheni bami ngenza. Ngempela ngathatha lamaplanga ngibona ngenza ngibhidliza, kodwa namhlanje sengigcine sengikwazi ukubona ukuthi kanti lezi zinto mabezenza njengoba zifana namaphiramidi nje, izinto ababezenza ngezandla nothi ngemishini, njengoba nathi senza ngezandla. Yabo uma uyibheka lento ayinamathiseli iziqala isithrille sifake insimbi. Amen. Mshumayeli. Sithrille sifake insimbi, sifake amatshe, siwaphahle siwashiye, siqale phansi. Imold nengazakhela mina ngoba ngangibuka la kulezi zinto zenu kuma-social media, ngayidwebela mina ngayakha. Ngafikelwa ukucasuka ukuthi ngeke ukuthi abafowethu lapha base-Afrika kube bona sengazi ukuthi ibona abadalwe uNkulunkulu ngeqiniso njengamaRoma. Ayithi amaRoma ikona adalwe ngokwangempela, ezinye izizwe kufana ney'lwane ayidaliwe ngenhloso. Nabafowethu labase-Afrika bafike basitshengisa la, noma kwenama amaphutha abafowethu base-Afrika, kodwa bafike basitshengisa ukuthi ukugqilazeka kwabo bethunjwa abezizwe kwabenza ukuthi ingqondo zabo zikhule, bazi ukuthi yonke into fanele bayenze bona, bayikhandele bona, bayisuse phansi yonke into emqondweni yabo. Namhlanje benza yonke into lama uthi uyabheka isikhathi esiningi ungathi labafowethu base-Afrika benza lento, kanti lento enziwa ungayenza nje nawe uma uzothula ngomqondo. Nami ngicela uNkulunkulu sengiyaqala ngiyacathuza noma ubona lamakhona amaningi ngikwenza, ngiyacathuza noma ama-mistake esekhona, kodwa ngiyabona nami ukuthi emva kwesikhathi ngizogcina ngikwazile ukuyibamba ngibe 100%. Lezi zinto zama-original njengoba sizakhela thina odongeni
sengakwazi ukuqhosha ngitshele ingane yami noma izizukulwane sami ukuthi lento thina sayisusela yona phansi. Amen mshumayeli. Ingakho-ke kuthatha isikhathi into kaNkulunkulu vele ayijahile. uNkulunkulu akapheli, asenzeli udumo lasemhlabeni ukuthi soze sijahe sibhuduzele. Unyazi lathi kumina thathani isikhathi senu uShumayeli Majeyi, ngoba lo muzi owokuqala ukugcina la kwaMasha, futhi lo muzi akuwona wenu, umuzi lo wemphefumulo. Amen. Njoba kuthiwa nje iphalesi, yena wathi mayesefika la kwakuLwesine unyaka odlule kuNovember, wabuka wasethi yena i-office lasezulwini. Kusho unyazi lwezulu wathi i-office lasezulwini. Amen mshumayeli. Wathi ayiyona-ke iphalesi le uChiliza ayikhuluma ngayo. Kusho inkosi. Ngathi baba ngazi ukuthi wayithatha phela umfundisi uChiliza. Wayekhuluma nje sahleka thina. Sasingathi wayithini kanti wasithi na usho uNkulunkulu wamntshontshela wamvezela imfihlo, kanti imfihlo le uzohamba ishiye ebisiyakhiwa manje. Amen. Yeah. Ngiyabonga kakhulu mshumayeli. Ingakho-ke mpokanqayane wena mpokanqwanyana siyakha nje asijahile. Amen. Kwasho uNkulunkulu wathi thathani isikhathi senu niyakhe, kodwa ngifuna yakhiwe nina ngey'thukuthuku zenu. Amen. Nanka amanye amamoldi zathi siyazama ukwakha lapha phansi, uma uwabuka nanga ngawaqala ngawakha ayasinda, ngabona ukuthi ngeke ukwazi ukungena namayethi azophidlikawe. Amen. Ayikho indlela okwamountela la. Ngase ngithi ngcono angifunde khona la, ngafunda khona njengoba namhlanje sengizamile ukucathuza ngahamba. Amen. Siyabonga mpokanqwanyana. Amen mshumayeli, bonga mina. Yeah.